Ndaba ezitha phephisa uzozwa nje indaba. Uma wena Ndaba ukulesi simo kuso ngoba ungakathathi kufanele kubekwe wena. Thina amaZulu siyazi ukuthi awukwazi ukubekwa ungakathathi. Ngaleyo ndlela kuyofuneke uNdlunkulu ozala wena akubambele. Kusalungisa isimo sokuthi wena ugcine uyilokho okufanele kwenzeke. Akho-ke mina ngibuke Ndaba ngakuthi kube yileso simo ngoba by the right Ndaba isilo kufanele siphume emzini waso. Umuzi wesilo wodwa nje lesi sikhothemele. Uwodwa nje Ndaba ukhangela amankengane. Awukho omunye. So-ke inkosana bekufanele iphume wakhangela amankengane. Uma ingakaganwa-ke Ndaba yini ebekufanele yenziwe? Ngoba bengeke kuthatha umfwabo wesilo kuthiwa akayibambele. Bekungeke kulunge ngoba isilo naso siyazi ukuthi kwabanzima kanjani kade sibanjelwe uyise waso kungasaqheleki esihlalweni. So-ke bekufanele Ndaba, kufanele nje Ndaba. Ubuke nje ngeso lokudala bekufanele ingane ibanjelwe unina kuze kufike esigabeni sokuthi sekubekwa yona ingane. So besinawe Ndaba izobekwa. Kodwa kwamanje kusabamba unina ngenxa yalesimo engisibika kuwe. Ehlisa umoya nje Ndaba uzokuzwa futhi kunjalo nje Ndaba. Nanokuthi-ke Ndaba yalokothwa lengane. Yabo lezophatha Ndaba yalokothwa. Lo nothi yena begade kwadla amahlahla ngiyamdabukela impela ngoba isintu sithi udla amahlahla yikhohlwa. Benolindi uZulu yikhohlwa. Benondi uNdlunkulu bafa bahamba ngolayini wasekhohlwa. uNdlunkulu wakhetha omthandayo uhamba ngeNdlunkulu. iNdlunkulu efakwa kuye elandelayo ile yakwakhangela. Elandela lapho ileya umchiza. Kuhamba ngogwetshe kubo. Ngakho-ke beyivele inkosana ingeke iphume kwadla amahlahla boNdaba. Noma bese siyakhala noma besithanda kangakanani ibingeke ngoba basekhohlwa. Vumani-ke boNdaba nihlise umoya. Yalokothwa le okuyiyona ofanele ithathe. Ayikazi ibelethwe ngembeleko. Kwafika bona la benibashoyo inyandezulu zazobikela ibhejane ukuthi akuhanjiswe isikhumba sengwe ibelethwe ngesikhumba sengwe. Noma idlala isigaqa igaqele esikhumbeni sengwe. Kwakusho ukuthini ke lokho? Babuye bafika futhi bazotshela ubhejane ukuthi akuthathwe ibheshu likabhusha libhinqwe yiyo izinyane leli. Ibilibhinqile nalapha kwakhetha omthandayo. Ivele nje ibhinqa lona inalo elinye. Ibhinqa leli yalinikwayo. Kusho ukuthini ke lokho? Laphana esigodlweni sakhona kubhonge izilwane zabhonga kwaze kwaphuma umphakathi walaphana. Indaba ongafike bakuxoxele yona. Kubhonga indlovu ngapha, kubhonga ibhubesi ngapha. Bekusho ukuthini ke lokho Ndaba? Asehliseni moya nje boNdaba. Indalo iyona esibeke lapha esikhona. Thina siyazi ukuthi umntwana waphinda angene ukulesi sikhundla kuso nje ngoba wazalwa umntwana wenkosi uDinizulu. Ngakho-ke ayikho into esingayenza boNdaba. Ayikho nje boNdaba into esingayenza. Asilinde nje Ndaba ukuthi vele umntwana wentombazane mayifikile kulowo muzi ufika udla umuzi. Yithi esavumayo. Mina nje ngiyayazi neyakithi inkomo eyaphuma yayolobola eSwazini. Kulezo nje eziwu-300 ezibalwayo khona uKhafalandi walapha kwaNkomba abantu owaphuma abantwana bamgquba bamusa ukuthi ayolobola. Umuntu osuke lotsholwe isizwe uyena okusuke kubhekeke ukuthi akhiphe inkosana. Ngakho-ke boNdaba asehlise nje umoya. Thina okwethu nje siyihlele silungise support ngoba noma ngabe bekuthathe bani befanele sigcine simsupportile ngoba abantu babuka ukuthi wakithi lowo muntu. Noma thina singamfuni siqhosha sikhipha amaqhafa kodwa egcineni ngoba esebekiwe nje ubekiwe. Angikho into esingayisho uma kuthiwa isignisha isilo futhi kudala kubalwa abantwana babekhona leyo nto isilo sikhuluma nabo abangasekho. Uyababona nje omntwana uNohlahla, omntwana wakwaDlashiya, omntwana Clement, omntwana Derrick. Uyabona kwakudala kanjani? Indala lento akuyona namhlanje. Asikwemukeleni boNdaba akukho esokushintsha. Mina ngiyanicela nje ukuthi nina nilungisani support ngoba ngizonidinga ekusupporteni nina. Okunye nokunye ayingangathi asikwazi ukushintsha. Kodwa-ke kuhle-ke ngoba khona lokho ukuthi izindla isondele bazokuhlela ngendlela yakhona. Sizosondela. Sizoyibuza ezinye izinto solithola ithuba. Asijabulele nje boNdaba ukuthi
isimo sesikanje manje.